Uphiko oluphenya amacala amaphoyisa ayiphi luphenya ke isigameko sokufa komfana ofunda umatric ezandleni zamaphoyisa eMthatha e-Eastern Cape. Imbiko evele endaweni yesigameko ithi abafundi besilisa bebehlele ndawonye emqashweni befunda bedlala umculo ngesonto ekuseni ngesikhathi bezomsindo oqhuma nesibhamu. Laba bafundi bathi ke basuke kule ndawo babaleka befuna indawo noma ke yokukhosela bengazi ukuthi ke kwenze njani. Babone ke ngokuhamba kwesikhathi sebeza kudaba oluphelele ukuthi ke amaphoyisa beja izigebengu esola ke ngokuduna imoto. Laba bafundi bathi ke babone sekuhamba isikhathi ukuthi kukhona kongekho phakathi kwabo bethe ke babuyele emuva babona omunye ke noma ke befunda naye elele ke ebheke phansi kwacaca lapho ukuthi ke udubulekile. Kuthiwa amaphoyisa adubule kathathu kanti ke kukholakala ukuthi umfundi oshonile ulimele sekudutshulwa ke okwesithathu. Ilungu lenhlanganelo lake noma ke elwa nobugebengu umnumzane Crime Combat umnumzane noma ke nomnumzane Shakes Mbengo lithi ke babhlungu ngokwenzekile kodwa ke kumele ke bhekisisa indaba yomuzo okuhlala kuwo labafundi. Kumele ke silibhekise lolu daba sithole kabanzi ukuthi kwenzakaleni kulomuzo okuholela emaphoyisa noma kuholela emaphoyisa noma kuholela amaphoyisa kukona. Yize kunjalo sithi duduke emndenini womfana oshonile futhi ke siyayikhuza emaphoyisa athakasela ke ukudubula budedeni kusho ke uMbengo.